Ngokubhala kukaNgoti wezamasiko uVVO Mkhize womsamo Institute, ukulandwa komkhonto komalume kunomlando omude nojulile. Mibili imisebenzi yomkhonto kumemulo, ukukhomba inkomo intombi ezohlatshelwa yona, owesibili owokugiya ngawo esigcawini ngelanga lomemulo. Uma intombi ingakagani, umkhonto ulandwa komalume noma emzini uma isiganile. Kulokhu umkhonto kaNqobile Nzimande ulandwe komalume emndeni eSoweto. Umkhonto uthathwa ekhaya konini, awulandwa noma ikuphi. Ibona abalokhu zabatshelwa kuqala kuze bezosukuma bese masiphuma nomkhonto la siya kubo kaNqobile. Sesiyokwazisa idalwa zakubo kaNqobile ukuthi lokhu ekade nisithume khona ukuthi asukume zibonge nazo umntwana sesikuphethe. Umkhonto uye uhambisana nezinto ezimnandi neziphuzo. Kulokhu uhambisana nembuzi yomhlonyane. uNqobile Nzimande owathethwa iziqu ze-accounting science eyintombi nto uthi uthobekile ngokuhlonishwa ngalo mcimbi. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba futhi abazali bayangibonga ngendlela yokuthi ngiyihloniphile ngaphinde futhi ngahlonipha bona ngahlonipha nesibaya sababa. Ngizizwa ngijabule kakhulu ney'ntombi njengoba zifikile kanje osisi bami bazongeseka kuyabonisa uthando ukuthi banalo kimi. Kuye kuthi emva komcimbi uyise awuhlome emsamo uyoze uphume isiyocaca intombi.